ushintsha umbhedesho. Uma omubi ebuya ebubini bakhe, abenzileyo enzokulungileyo nokufaneleyo, uyawusindisa umphefumulo wakhe. Ngokuba ngiyazazi iphambeko zami, isono sami siphambi kwami njalo. Sithelisa ubuso bakho ezonweni zami, uhlangule onke amacala ami. Imhlatshelo kaNkulunkulu ingumoya owaphukileyo. Inhliziyo eyaphukileyo uNkulunkulu awukuyidelela. Nokuxephula inhliziyo zenu, ungabi ingubo zenu, nibuyele kuJehova uNkulunkulu wenu, ngokuba unomusa, unesihe, wephuza ukuthukuthela, uvama isihawu uyazisola ngokubi. Okwenkosi uNkulunkulu wethu, isihe nokuthethelela. Ngokuba sihlubukile kuye, asilalelanga izwi likaJehova uNkulunkulu wethu, ukuhamba emthethweni yakhe ayibeke phambi kwethu. Ngiyale Jehova, kepha kube ngokufaneleyo, kungabi ngolaka lakho, funa unginciphisa. Phendukani ngokuba umbuso wezulu usondele. Ngiyakusuka ngiye kuBaba ngithi kuye, Baba, ngonile ezulwini nasemehlweni akho. Angisafanele ukuthiwa ngindodana yakho. Ungangeni ekwahluleleni nenceku yakho. Ngokuba akulunge umuntu phambi kwabo bonke abakhona. Uma sithi asinasono, siyazidukisa, iqiniso alikho kithina. Kepha uma sizivuma izono zethu, uthembekile yena ulungile ukuba asithethelele izono zethu, asihlambulule kukho konke ukungalungi. Bazalwane abathandekayo, imibhalo engcwele iyasiyala ezindaweni ngezindawo ukuba masivume izono zethu eziningi nokonakala kwethu, nokuba singazenzisi sizifihle ebusweni bukaBaba uNkulunkulu Baba wethu osezulwini. Kodwa sizivume ngenhliziyo ethobileyo, ephansi, ekhalayo, nelalelayo, ukuze sithole ukuthethelela kwazo. Ngakho ngiyanincenga nina nonke enikhona lapha ukuba ningiphelekezele ngenhliziyo emhlophe nangezwi elithobileyo, siye esihlaleni somusa wasezulwini sithi, Jesu wame, Jesu wame, ngisize, ngize ngikuthande ngize ngikuthande, okomhlaba, yoba yeze. Siyakuthandaza. Khulula abantu bakho ezonweni zabo, size sithi ngabo uphele bakho obukhulu, sisindiswe ezintanjeni zalezo zono esizenzileyo ngobuthakathaka bethu. Wenze lokhu Baba wethu osezulwini, ngenxa yakho uJesu Kristu inkosi yethu edumisekayo, sizosho uBaba wethu osezulwini sonke. Baba wethu osezulwini, maliphathe ngokungcwele igama lakho. Lokho mawufike intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhla Nkosi isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelele abasonayo thina. Ungasingenisi ebulingweni, kodwa usindise enkohlakaleni, ngokuba umbuso ungowakho, namandla, nobukhosi, nokungcwalisa kuze kube naphakade. Siyabonga Nkosi Jesu,
Ngiyayithanda indaba yokuthi niphapheme nifikile. Nizongixolela ke ngoba sila sikhona ngenxa yenu. Kufanele ukuthi nibe abantu bokuqala ukufika nina. Ngoba nifike late ke ngizonicisha kakhulu engomeni. Ngiphe kakhulu ukuthi kusetshenzwe. Hallelujah. Kumnandi ngoba kulando umuntu waseScom Plus lekudeni engeke nikwazi ukuthi niyomshayela laphi. Futhi ngeke nilithole nethuba lokumshaya ngoba uNkulunkulu nganishaya kuqala ningekafiki. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. I-program yethu ayizukuhamba njengoba niyibuka. Hallelujah. Because some of the people esinabo la ngaphakathi abahlonishwa bajahile, abanye abahlonishwa kunemsebenzi ebalindile ukuthi bayiphuthume. Sizohamba nje ngalendlela uNkulunkulu azoyimisa ngayo namhlanje. Hallelujah. Hayi ngendlela uNkulunkulu ayimisa ngayo ngalela langa beyihlela. Wayengekho confused. But since he's God, he's able to change anything. Hallelujah. Akekho futhi ongabuza ukuthi uNkulunkulu seshintsheleni. Mayeseshintshile usuke seshintshile. Akasishayile uNkulunkulu izandla. Isemoni yethu ayizukuba la ibhalwe khona. Since our professor ubaba ophakathi endlini kithi ubaba uSibiya enohlelo olumlindile back home endaweni yaseNaspoti makaba uNkulunkulu izoshesha ingene akona ukuthi nicabangele ukuthi ngoba kwenze njani. Cha, ubaba ujahile, ubaba uzosebenza bese silithola izwi kusewukuhlela kukaNkulunkulu nalokho. Hallelujah. Our executive mayor is in the house. Makabongwe uNkulunkulu. Hallelujah. Ake nimshayile izandla. Hallelujah. Siyamwelcome naye. Abantu engizobanikeza ngenxa yokujaha abazalwane except for the sermon. Ngizocela ukuthi nei-pitch zabo zijaha abazalwane. Zibe as short as they can. Our program has got 30 people okufanele ukuthi bakhulume egameni lika Jesu. Asahambisanga ngohlelo abanye bokufanele ukuthi basiwelcome sibeqile kodwa you are welcome makusho mina njengomphathi ohlelo ake ningishayele isandla. Hallelujah. Makhulume mina kukhuluma umuntu wamampela ophiwe igunya lokukhuluma namhlanje. Hallelujah. Akekho ozokhuluma enganikwanga yimi ukuthi akhulume. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. I think it is proper ukuthi nginikeze uArchbishop wala ekhaya ukuthi kube uye ovula inkundla ngokuthi yingani sila uthanda kwenzakaleni yena njengomama wala ekhaya. Hallelujah. Ngoba yonke lento ukuzifinyelele la iqale ya driver from kuye ukuze izokwazi ukuthi ifinyelele ku presiding. Ngiyamazi ke mfisha ngendlela eyisimangaliso nangesiqu mfisha. Uyintombi ezala mina intombi yamanyamande. Hallelujah. Umkhonto oduma njengezulu ogwaza abangaphambili abangemuva bayayiwela. Ake nimusho ngoba ngiyamusho egameni lika Jesu. Hallelujah. Uyile ntombi ezala lensizwe mina. Hey, eseyikhehla njalo. Hey, uyazala man. Uzala amakhehla nje ngathi siyabonga Nkosi Jesu ukulondolozwa kamnandi ukuhlala kuwena Jesu
nokuphila ukuhlabelela ngakuncela kuye ke so uzoyithathela naye isivumo sakhe sokholo. Bazalwane, usuku olukhulu namhlanje kimi. Laloke nginibizele ekona abathandekayo. Ngibonga ukuthi ningihloniphile manginimema ukuthi nizoba wofakazi balokhu lo msebenzi esinawo namhlanje phakathi kwalekhaya. Amen. Hey bazalwane, ngithathe isinqumo la sokuthi ngizobeka undodana. Asilulanga, azange kube lula ukuthi ngisithathe, kodwa ngokuthemba uNkulunkulu ngisithathile. Sihlangene la kule ndawo ngokuthi nizoba wofakazi bokuthi ngizonikezela ibandla ukuthi liphathwe ubaba uNgcibisa. Amen. All along beliphethwe yimi. Manje ngokuhluleka nokungaphili kahle nokukhula bathandekayo akusavumi. Angisakhona ukufinyelela la kufanele ngifinyelele khona. Amandla saphelile. Ngibone ukuthi emadodaneni wakababa wasekhaya wakaKhumalo umyeni wami ebengishade naye wasishiya ngo-2016 ubaba Khumalo. Bekanamadodana la phakathi enkonzweni ebekathi ewathanda kakhulu nawo emhlonipha kakhulu baba Khumalo bemthanda. Bahambile bonke kusele yena uMngcibisa. uMngcibisa ube nami ubaba Khumalo esaphila. Wagula ubaba Khumalo azange ngibalekele uMngcibisa, wahlala nami esaphila egula. Uye wayehlenyuka efuna impilo yakababa Khumalo ubaba Ngcibisa njengoba emncane kangaka. Kuthe noma esehambile ubaba Khumalo wahlala ubaba Ngcibisa, wahlala nami. Salihola lebandla engincedisa ebona ukuthi umama angikwazi kumyekelela. Abengaye emasontweni angcono kodwa wahlala kuze kube namhlanje. Hayi ngoba engcono mhlawumbe ukuthi ngize ngimkhethe ukuthi azohola leli bandla laseDOC. Imisebenzi yakhe unobuntu futhi bathandekayo. Ngithe noma ngabe ngibheka abantwana bami, ngibheka ihlobo zami ngoba ihlobo zami kunabaholi. Ehlotsheni zami ngilabo bishop. Nangu bishop umunye archbishop ubaba Malasa uyisihlobo sami. Uthwala uzofika. Ziningi ihlobo zami ezingabaholi. Kodwa ngithathe nje isinqumo sokuthi ubaba Ngcibisa aliphathe leli bandla ngoba ngimbonile uzoliphatha. Amen. Angizuchitha isikhathi, angizungene emazwini, kodwa bengifuna ukuthi ngithi kuba uNgcibisa, ngicela ukuthi abe nesibindi, angasabi
njoba nezwi lisho ukuthi singesabi. Angasabi. Khona kuye kwathusa ukuthi mangimemezela sengim-appointa ngo-Good Friday. Ngithola ama-threats ukuthi nje waze wambeka siyaliyeka isonto. Siyaphuma. Baphumile bahambile ama-branch. Aphumile ahambile kodwa ngema. Ngathi yena uzoliphatha ngizomnikeza. Ngoba uGcobo unalo. Ngifuna ukuthi babuncibisa ungashaya uvalo, ungabi novalo. Noma bayaphuma bayaphela sisala siyi5 bazongena abanye. Ngicela nje babuncibisa ube strong. Njoba ngikwazi ukuthi ustrong, unenkani futhi makafuna ukuyenza into uyayenza futhi into eright. Angali umuntu banamaphutha awenzayo. Akekho umuntu operfect. Akekho umuntu operfect. Kodwa ngoNkulunkulu babuncibisa. Ngiyethemba ukuthi uzolihola lebandla. Mawuhamba eqinisweni ungabi nokusoleka. Babuncibisa. Uthi noma uzenza izinto ulibheke ibandla oliphethe. Ungazenzeli noma yini oyifunayo. Amen. Abantu laba kusiyinkomo zakini. Amen. Ngicela ukuthi ubabuncibisa athi mayelibuka lebandla alifisele nasenhlizweni yakhe ukuthi ngathi lingaya phambili. Kuzokwenzeka umthembu uNkulunkulu. ngoNkulunkulu konke kuyenzeka akahlulwa ilutho. Angisezi ukungena abazalwane emavesini. Bengicela nje ukulifunda kuphela ukuthi ningifunde waza noasho sondela. Ngicela ningifundele angifundele uDeuteronomy 31 iverse 6, 7, 8 ngizonishiya nalo bazalwane. Deuteronomy 31. Deuteronomy chapter 31 verses 6, 7, 8. Qinani nime isibindi. Ningesabi. Ningashaywa luvalo. Ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho nguyena ohamba nawe akayikukuyeka akushiye. 7. uMose wambiza uJoshua wathi kuye emehlweni abantu bonke bakwaIsrayeli, qina ume isibindi ngokuba uyakuhamba nalabantu uye ezweni uJehova afunge kuyise ukubanika lona. Wena uyakwenza ukuba balidle ifa lalo. 8. uJehova nguye ohamba phambili kwakho. Uyakuba nawe akayikukuyekela akushiye. Ungesabi, ungabi nangebe. Amen bathandekayo. Uzwileke ebamncibisa lithi izwi ungesabi yena uzoba nawe ngaso sonke isikhathi. Mama angize kuwe nje kancane. Mama wami ngicela nje ukuthi wehle. Sebekuzonda. Sebekuthuka sebenzani. Ukunike nje uNkulunkulu uhlale nje edolweni. Ukuhlala edolweni kunomvuzo omuhle kakhulu. Bengicela nje ukuthi uqine isibindi usesemncane kodwa uzoloku ufunda. Abazalwane abaneliswa abeneli
noma ungamthengela igrocery igcwale i-hot robe igcwale ekitchen indlule igcwale dining room noma kuphi ayi aba appreciate kodwa ngicela ukuthi wena uma isibindi uthi nje uNkulunkulu yabona uzenze nje umuntu ongezwe indlebeni ufuze mina as long wenza into right wena bona bazobona uNkulunkulu abantu bakaNkulunkulu akusibo bakho bengicela nje sithandwa sami ukuthi wehle noma kungasavumi wehle kuzolunga amen ngiyabonga ukuthola nje leli thuba bengithi ngeke ngikwazi ukuma mangicabanga izindlela nezindawo esiphuma kuzo nalondodana sukela namhlanje usasindodana yami usubaba kimi ngoba manje usungiphethe ngijabulile ukuthi ngizolala manje na Saturday ngeke ngisahlupheka umlindelo nani akho umuntu ozobuya ngigogotela athi vuka mama sihambe semlindelo ngijabule kakhulu ukuguga kuhle kakhulu ngiyabonga abathandekayo angeke ngisahlupheka sengizolala nemali yami anikeli amen In our midst, there's an executive mayor, Ubabu Dada Burero. Ngizompha nje 5 minutes. Ngiyazi ukuthi ayivamanga ukwenza luthi 5 minutes. Kwabe office elikhulu. Kodwa just to wish i-comrade lakhe well endleleni ngenxa yokujaha kwakhe nemisebenzi yakhe eminingi. Babu Dada izakum tata. Izakum. Ke leboge sebaka program director Tate Moruti ke dumedise baruti kaofela le ditulo tsa lona ka o latelana tsona ke dumedise bomme ke dumedise le youth ke re ka le dumedisa kaofela ke phamise le baetele dipele ba mmuso MEC Nomantu Ralehoko ke phamise le MEC Faith Mazibuko
le di-member tsa mokgatlo wa African National Congress, ke a le phamisa ke re Modimo a le etse hantle. Ke phamise ya reng ka ena kasheko, comrade ya rona, Comrade Phosana, ke re Modimo a etse hantle ngwaneso. Ka 1960 African National Congress ile ba le kopano e holo ya National Executive Committee. Ya nka qeto ka tsatsi leo in ka March, just after the 21st of March 1960, ya re ho Oliver Tambo ra o roma ntate o ro re etele pele. O nana le letswalo a sa tsebe hore go tla etsala eng. Empa Oliver Tambo anka responsibility ya hore a hole i-African National Congress walishiya leli waya ngaphandle kwamanye amazwe. Mme itse ha bua mona a re o file o nkile qeto ya hore be wena ya tla etelang kereke. O fa yona, but responsibility eo ke responsibility e kgolo. Ke a kgolwa mo leng letswalo le teng hore na ke tlo etsa jwang hore ke etelle pele kereke. Hobane o etela setjhaba ho na le ntho tse ngata mo African National Congress re ke di-contradictions di tla ba teng ha ntse o etela pele kereke. Ro lakaletsa mahlonolo mo mosebetsing o, mme o tshilo a rona le tlolo. Ke a kgolwa hore wa understand hore ha rona le tlolo o bua ka eng. Ke tlolo e o fuweng yona. Ke re ha ntse o tsamaya o re etela pele mo kerekeng, ho na le mmina thoko o tla tsamayang le ona. Ka nako tsohle ke ona le nna mfang strength o re nkapetse ka matla. Mmina thoko o ska o tloela ka hore o tla o thusa o understanda hore o one ya bao ba kgethiweng. It's not by accident that you found yourself mo kerekeng, especially kerekeng ya rona ya moya, gora hore o ya kgethiweng. O ska re phoqa ntate ro bale dikuranteng hore moruti o sa tholala kae le kae. Re kopa o tsamaye tsela ye o e tsamaise sentle. Le rona re le member tsa mokgatlo African National Congress re tla o tshehetsa, ro advise mo re tshwanetse ro advise teng o re godise kereke e. Modimo o etse hantle. Thank you very much. Jesu asi fela Ngiyababingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ngokukhethekile ngicela ukubingelela uMC wethu. Ngibingelela umama wami ongihole kwaze kwaba la, umama uKhumalo. Amen. Siyabonga mama, siyabonga Nkosi yami. Ngikhethekile ngibingelela abaholi bami, baholi ngiyathoba. Ngibingelela bosingaye.
ngithi uNkulunkulu anenze kahle nisazongena kulomsebenzi. Amen bayizingcwele. Sizongena endumisweni bazalwane. Indumiso ila khona uconnecta nobaba uNkulunkulu. Ayikho into ethokozisa uNkulunkulu njengokumdumisa. Amen bayizingcwele. Sizodumisa uNkulunkulu okhothanyelwa amazulu. Sizodumisa uNkulunkulu othi makhuluma izwi lakhe ligcineke. Amen bayizingcwele. Sizongena endumisweni. Ngiye ngithi mina indumiso iyakuthinta uhleli phansi. Ungatshelwa umuntu ukuthi sukuma, kodwa khuluma indumiso ngoba uyazazi ukuthi undlulephi. Amen. Ngenxa yesikhathi Nkosi yami, baba wami ngiyacela 150 nje amahubo. Amen. Alikho igama Udumiso lukaNkulunkulu amahubo 150 verses 1. Hallelujah, dumisani uNkulunkulu endlini yakhe engcwele. Nimdumise emkhathini wakhe wamandla. Mdumiseni ngenxa yezenzo zakhe zamandla. Nimdumise ngenxa yobukhosi bakhe obukhulu. Mdumiseni ngezwi lecilongo. Mdumiseni ngogubhu nehabhu. Mdumiseni ngezigubhu nokusina. Nimdumise ngezingubhu ezinezintambo eziyishumi nemitshingo. Amen. Leyonto kuba uNkulunkulu sizoletha udumo ngenxa yemsebenzi yakhe emihle ayenza kithi, ngoba ngicabanga ukuthi sikhona kule ndawo akekho ngathi akukho engibonile okuhle uNkulunkulu angenzele kona. Sinezimo esidlule kuzo, abanye basahleli kuzo namanje, kodwa iBhayibheli lithi umlilo amadoda angena kuwo bewabheke ukuthi azoshiswa, kodwa mawangena emlilweni kwangena uJesu kuqala. Amen. Angithina sihamba noJesu wangena ethuneni, waphuma wanqoba ukufa ukuze thina sibe nokuphila okuphakade. Ingakho kufuneka ukuthi namanje bese siphakamisa indumiso sisezulwini ukuze uNkulunkulu ezwe ukukhala kwethu. Amen bayizingcwele. Sime kule ndawo kuumusa baholi, besingeke safika lapha kuNkulunkulu akathandanga, beningeke nemalani khona kuba uNkulunkulu akathandanga. Bese lithi iBhayibheli kufanele ukuthi simthobele. Amen bayisingcwele. Ngizothi baholi bami singene endumisweni
okufuneka ukuthi nikwenze kufanele nihloniphe uNkulunkulu. Ningahloniphi abantu ngoba nizoduka endleleni. Kodwa uma nihloniphe uNkulunkulu enihamba naye, uzohamba nani lendlela. Sizongena endumisweni. Amen. Uyabona uHana, umamana wakhuphuka waye entabeni. Kungemnandi. Ukhuphuka intaba asikuthi akanalutho uyinhlekisa. Kodwa ukhuphuka uye entabeni uyotshela izulu ukuthi ngiyazi ukuthi nami ngelinda ngisibusisa sami siyofika. Uma ehleka uphenini ukuthi ngiyakhuphuka mina nomyeni wami ngimzalela ingane. Kodwa uHana uyakhuphuka. Abazi ukuthi uma bekhuphuka naye kodwa bamsisa ukuthi ayothola isibusiso. Amen. Kunayibusisa sithola endumisweni. Amen bayisimela. Ukwazana noThixo kuneyibusiso. Ukwazana noBaba uNkulunkulu uyangena ezimeni. Uphume uphila. Amen. Bazalwane izimo fanele zehlele thina. Esimazi uBaba uNkulunkulu. Uma singehleli thina abangakholwa bazoyazi kanjani imisebenzi kaBaba uNkulunkulu. Ngoba fanele babone ubunzima esingena kubo bese siyaphuma. Siphume singanayo imhuzulu. Amen. Sizophakamisa izulu. Amen. Uyazazi ukuthi unani. Uyazazi inkinga obhekene nazo. Uyabazi ubunzima obhekene nazo. Kuyisikhathi manje ukuthi uthathe konke ukubeka eceleni bese ubhekana noThixo. Amen bayisinxele. Ngingakho uHana ngene ethempeleni. Bese azihambile zonke izinto ezingaba usizo empilweni yakhe. Kodwa wabona ukuthi khona indoda eshodayo okufuna ukuthi ibhekene nayo. Wangena wayoguqa. Indoda ithena ibheka umpristi. Wabona umama odakiwe. Kodwa uma yembuza ukuthi uphuzeni, uthi angiphuzanga lutho. Kodwa ngizothulula kuJehova. Amen. Hayi basinxele. Hayi basalwane. Hayi basalwane. uJesu inkosi. uJesu inkosi. uJesu inkosi. Noma isimo singavumi, uJesu inkosi. Noma ngabe kunjani, uJesu melana nazo zonke izimo. Wanikezwa leli gama ukuthi liphakame, lidunyiswe amazulu, lidunyiswe ingelosi. Ububani wena ungeke umdumise uNkulunkulu. Baba wethu oyingcwele, Baba wethu onamandla, Baba wezwi lakhe, uNkulunkulu ogcina izwi lakhe, uNkulunkulu ohamba nathi, moya oyingcwele kaNkulunkulu. Asilutho Nkosi ngaphandle kwakho. Sidinga wena Nkosi uba ungenelele. Siyazi Nkosi uba indlela yethu ayilula Nkosi ngaphandle kwakho. UJehova wathotshelwa amazulu, uNkulunkulu wabonakala. Sizothi bayede ezulu lemfihlakalo, bayede ngonyama yezulu. Moya oyingcwele kaNkulunkulu, siyakuphakamisa moya oyingcwele. Sithi phakama zulu lemfihlakalo, bonakala Nkosi ngalesikhathi. Baba izwi lakho malizwakale ngoba liyinkemba. Baba ebukhala inhlangothi zombili, lihlaba lihlukanise. Moya oyingcwele kaNkulunkulu, simema wena Jehova ukuba Nkosi uphakamise isandla. Simema wena Nkulunkulu wethu ngalesikhathi Nkosi. Uyohamba nabo Nkosi lopholi. Moya oyingcwele kaphambe kwakho, phandle kwakho Nkosi kungenzeki ngoba wena uNgithixo wamazulu. uNkulunkulu wabonakala uhamba noIsrayeli, wawela nabo Nkosi ulwandle, izitha zibhekile zamangala ukuthi bandlule kanjani. Moya oyingcwele namanje sithi sizondlula ngelakho igama elinamandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga moya oyingcwele, siyabonga Baba wethu, siyabonga El Shaddai, siyabonga zulu lemfihlakalo. Oh Jesu, oh uNkulunkulu wethu, oh moya oyingcwele. Baba siyabonga, Baba siyabonga, Baba siyabonga, Baba siyabonga. Bavuleleni bangene.
izobe ingaveli kusathana. Nkosi. Kuzobe kuyi-test ebuya kuSomandla iza kuwe ukuthi are you for him or for the opposition. Siyabuyisela bazalwane. Lena babumalaza eyenzakala khona manje ngathi ngenzeke ey'feni. Ngoba ey'feni la sizama ukulinda khona abantu ukuthi abantu bathole isermon abaze bangayithola. Nkosi yami. Thina baholi sithola u5 minutes ukuthi kuthandazela ukuthi siphume siye emathuneni. Lena okuyona yona ezwele la ukuthi abantu abashonelwe bathola induduzo epheleleyo nabantu bakaNkulunkulu bathola ukusindiswa ayenzeki. Ukhuluma wonke umuntu bese kuthi izwe libalulekile lingayitholi indawo. Nkosi yami. Ngathi ngalungiswa owasiqalela yona usemathuneni lento yokuthi kugcina umholi. Abawathatha amandla omholi noma bengakhuluma emva komholi. Nkosi. Uzongilungisela uprofessor uPaul. Hallelujah. Uma ngabe kukhona amandla alahlekayo kowenza isermon. Uma ezothi ekhulumile bese kuba khona abakhulumayo. Nkosi yami. Kodwa ngiyayithanda isystem yamaRoma ngingapromote wona. Umndeni awuthola ithuba lawo bese singena thina amaRoma nento yethu yaseBrooklyn. I-hour lokuqala umndeni awulithathe. Bese singena thina sizomisa imisa lethu laseBrooklyn. And wonke umuntu uyalalela ahloniphe. Hallelujah. Amen. Egameni likaJesu. Ngisho lokho ukuthi kusenesikole kwabaphethe izikole. Dr. Sangweni. Amen. Kwabaphethe izikole, Professor Khagolam senzele ezinhlwezi zasezulwini zibe ngokwenkolo kaKristu inkosi. Enye ke esezothatha uprofessor eyogcina le. Abangesilo uhlobo lobuKristu bayahlonipha usuku lwabo lukaNkulunkulu wabo. Eke. Bese thina sinikezela ngosuku lwenkosi yethu. Sifuna ukufihla abafileyo bethu ngeso. Siyami. Ngela nguJesu kangaka. Scholars, please help us. Egameni likaJesu. Ozosukuma phakathi kwethu ubaba uProfessor uVN Sibiya ophethe iGlobal International. Hallelujah. Ophethe isikole sezwi likaNkulunkulu endaweni yaseNelspruit. Baba kababa wami. Thank you, Program Director, the family of the chief celebrant, the Mkibiha family, relatives that are represented here, friends, servants of the Lord that are here under the auspices of Isibusiso, disciples of Christ, in particular, Mama Kumalo, their family, and the presbyteries of this great assembly, leadership who raised our beloved chief celebrant, the one whom we are all here for, the members of Executive Council of our beloved Gauteng province that are represented here on behalf of the African National Congress, and different leaders who stand representing different communities and societies that are here. The leaders of academic space,
the professors, doctors that are here, servants of the Lord who represents the fivefold ministry, and all protocol observed. Allow me, Program Director, this morning to greet you all in the precious and wonderful name of my Savior, Yeshua HaMashiach, Jesus Christ, the Son of the living God. This is the day the Lord has made. That is why we rejoice and we are here today. And I'm happy to be one of the witnesses of this which God has designed and ordained for our generation, to see a luminary, a young leader being granted and given opportunity to take leadership. Thank you, Mama Khumalo, to have sight to see beyond the horizon of mankind's limitations. It is not easy in the house of the Lord, in particular, Program Director, in our continent, the continent of Africa. We have a challenge in this continent. Most of the things we are suffering about, we were programmed centuries and centuries ago by people whom some, they are no longer alive today on earth. But we can't open our eyes of understanding to learn to say, why are we doing one and the same thing, especially in the church and also in government and all spheres of influence? We find ourselves having the ministry of solving problems. And most of the problems, they are born from leadership. And we don't access and evaluate to find out where are we doing it wrong. The problem being, we plant seed or we sow seeds with a desire to have a good harvest. And when these seeds germinate and we are supposed to harvest and enjoy, then we destroy the same seeds. I used to say, Program Director, in Africa we suffer what I call it the syndrome of hippopotamus. This animal called hippo, imvubu, in Zulu, has a culture which is not good when it comes to generational leadership development. When the mother hippo gets pregnant, she remains with Papa hippo until the moment, few weeks or days before birth. When the time to give birth approaches, Mama hippo disappears. She runs away, so that the moment of giving birth must happen in a solitary place alone, without the knowledge of the giver of the seed, Papa hippo. So that in that solitude space, Mama hippo will check the type or the gender of the baby hippo that she has given birth to. If she discovers it is not a female baby hippo, but a male baby hippo, she will remain for months, and months, even spend a year, until baby boy hippo grows up and have courage and power to run for himself. Why? Because the moment Papa hippo discovers that the child, the baby hippo, is a male, he must be killed.
Why? Because he will eat where I eat. He will sit in the seat I am sitting on. That's the problem we are suffering in our continent. When a parent or a father figure passes on, there is an adage or a saying which is very common, but it is unscriptural. He has died with all his inheritances. He has gone with his vision. Why? Because there was no succession planning. There was no preparation to have a successor. Unfortunately, any so-called success without a successor, it's a dismal failure. We read in the Old Covenant about the children of Israel who were brought from slavery by the hand of the Lord through the leadership of Apostle Moses. The Bible says Moses raised up Joshua as a young leader, and he prepared him to take over after him. And it was Moses who led the children of Israel out of slavery and went with them through the perilous, dangerous desert. He only saw the promised land by faith, but he never entered to enjoy it. And he died in the wilderness, and he had handed over the reins of leadership to his successor, Joshua. And Joshua led the children of Israel to cross over River Jordan. And he started to send his people in different groups and tribes to take and possess the promised land. Unfortunately, Joshua lived 110 years. When he was about to die, Joshua says, I and my family, we shall serve the Lord. Not I, my family, and the congregation and the nation, we shall serve the Lord. But I and my family, we will serve the Lord. And when he died without raising a successor.